2, 1, action. Oh, Khumalo, solo ngalokhu hamba. Yebo sithando sami. Angithi nakunene naye akamfuni umuntu ongasibambi isikhathi. Hawu, kanti usho uliphinze loye. Ufuna ngazi vele singahlezi sifika before time. Hayi, Manje ngathi licala msileli baba. Yebo Khumalo, uvuka ngalifudumeza baba. Wena azofezeka uthini kimi kahle kahle? Manje ngoba ubukhathele usho ukuthi mina kumele ngidle ukufudumeza. Khumalo, bengithi ngaziwa kungcono nje baba. Wena. Wena. Wena kahle kahle. Ngathi kahle kahle ngithatha kancane. Ngikukhathala kwakho sekufanele mina manje ngidle libhadlela. Ngiyaxolisa baba. Uxolisa kuthini? Eh? Eh? Khumalo, bengithi nami ngenza nje lokulula nje ukuthi ube nesikhafuthini emsebenzini. Umthetho wakho awuvona. Ngakukhuda ngalabangani bakho. Ngasho ngathi batakufaka umkhuba lomubi. Buka manje. Ngiyaxolisa baba. Lokunyenyisa ngilokuxolisa kwakho. Ngiyaxolisa ngiyaxolisa. Wena kahle kahle ngathi uyangikhohlwa mina. Uyakhumbula lana umakwakho afile. Ungani uthi udomgqwaba ngani? Ngehla ngenyuka ngiphuma ngingena kubomashonisa. Khumalo Ngaze kuyoba ngayithola ingcwaba nini? ngqwaba unyoko. Kuyoba nini Khumalo ubhizi ungibalisela uzongcwaba uma kwami. Azange ngisithandazele isimo ukuthi sifike kube njena hlezi ungibalisele. Ewa, ukhona nje kancane nje. Socabanga ngathi umsudu wakho unuka ngcono kunewami. Kuyoba nini Khumalo sobe siphila le mpilo le mina sengikhathele. Ngijwayela amasiko. Yazi Celiwe, cabanga ukuthi azofezeka uzofika late ngenxa yale overtime esiyenze sona. Ngiyacabanga ukuthi uhambe enzima khona khona but wathi usendleleni. Mane nje angaboni ubaba ukunene, ngoba yazi uma engambona angeke kube kuhle shema ngifuna nje ukusho. And ngathi khona umama kunaye namuhla and ngeke imali inkani yakhe anayo. Yo, mara kodwa azofezeka uma engafika la, uyayikhava yonke lento phela thina besiyenza lana. Kodwa yena ngathi ufaka umngane wakhe kodwa iqiniso izoba right. Ngoba khona abakuxoshi. Hey, nathi nangamane nje angeke mntanami, ngoba nabangambona angeke kube kuhle. Phela kuyalingana siqhubeke nomsebenzi. Hey, asisebenze mntase ngoba impela nani sesekuningi kumele sikwenze. Mtimanzi. Hawu, Mbulazi. Wangena usushaya kancane siphi isikhaftini? Eish. Akamtimanzi ngibe nenkinga. Ngivele esitofu. Manje-ke nawe uyati ukuthi la msebenzini simatasatasa kangakanani. Ngakho-ke angakhona ukuthi ngiyisilungise. Hawu. Ngawushilo nje akunika imali wathenga esinye. Eish, inkinga ukuthi wena Mtimanzi bengafundi ukuthi ngente isikweletu. Ngoba nami bengisahlelile ukuthi kule nyanga ngifuna kulungisela make indlu lekhaya. Suka lapha wena. Ngaphandle nje lapho ukuthi uzoboleka imali. Bengizokunika nje imali uthenge isitofu. Ya, kona ngiyakuva Mtimanzi. Ngibonga umusa wakho. Shengathi uNkulunkulu angakubusisa. Ngicabanga ukuthi ngizothi ngingaphuma ngikubambele isinkwa nama-chips amazambane. Manje nomkakho akanakudla? Eish, ngingathi-ke khona lapho ngoba inkinga likhona lipapa layitolo. Mina-ke nginesilungulela-ke lokusho ukuthi libhadlela phela hhayi akusithi indodana. Hayi nizodla nobabili. Hhayi, ngiyambongela ngiyathemba ukuthi naye utokujabulela lokho mphathi wami. Akunankinga Mbolasi, akunankinga ndoda madoda. Thank you. Azofezeka, woza nala sesi. Woza la. Xoxa phansi kufika lethi. Manje pho waqhamuka sokhokhoba kwenze njani? Ngisakuzwa ngithethisa ukuthi ngifike lethi Ndlovukazi. Hayi bo, umuntu akathethiswa phela uma ngabe anesizathu esizwakalayo. Okuzokwenza ukuthi uthethiswe yiloku ufika sokhokhoba. Xoxa Ndlovukazi. Manje pho wangathi bokhala kwenze njani? Hayi nginenkinga yemehlo nje. Hawu. Uyile yini kadokotela? Akukabaluleki lokho Ndlovukazi. Into ebalulekile nje usiphushe umsebenzi ngoba phela ziningi ney'moto ezila ngaphandle ngengothi siphele. Eish kona kunjalo yazi. Kunjalo mara kodwa phela nempilo yakho ibalulekile angithi. Siphushe Ndlovukazi akukabaluleki lokho uzobona ngenye ilanga. Alright sis. Manje manje uyazi yini umyeni wakho ukuthi uphathekile? Ubusumtshelile? Uyazi loyo. Alright, hayi asiqhubekeni ke ke sisebenzeni. Asiqhubeke sisebenzeni. Kulungile ba. Right. Hawu azofezeka. Wena bakithi. Into bese ngithuke yona. Bengithi bayokuthethisa. Ungasakhulumi mngani, umchamo osondaba. Amathumba akanampo. Bese siyikhulume yani sisi. Into bengithuke yona kodwa hayi ngiyona. Hava yilungile shame yami hayi umndeni wami. Kodwa wena ngoba nethi kwenzakala. Into bengiphatheke yona. Hayi shame. Ayazini. Yazini, asiphusheni guys ngoba yazini. And mina ngicabanga ukuthi uzoba late. Ngoba hhayi ngathi kushisa kanje uhlala nendoda phela. Ngathi kusha thina sihlala sodwa lo. Hayi bo, ngiyangithisayo guys, noma sikushisa yena ngisho nje noma ukhathele. Hayi ngoba sesiphuma ngokusaphela la. Sisebenza izinto esizenza la. Sisebenzeni. Hawu siyadlala. Isikhathi noma ufuna ukudlala noma umsebenzi la la. Hayi kahle namuhla yena azofezeka ngoba ufuna ukudlala. Kanti futhi kumele ngidlale umhlanga sokhuluma kanani. Sengaze ngifike baphathi nabonozisana kusetsheni. Ngabantu nekuthini mina ngazicabanga nami ukuthi ngihleza ningeke. Hayi kahle wena lokho ngivukile sokuze kuba la uyakhuluma ukhulumela nani la. Una kahle kahle la. Ngihambe usasala ngehlizwe. Hayi, sukathana. Hey, sewukhona nkosikazi. Ah, ngithe ngisheshe ngifike baba ngoba naku kunama invoice engakawenzanga. Eish, mningi umsebenzi la. Nami ngithi angenza i-quotation akumele ihambe noDuma ehlezi. Njengoba kukhulunywa ngokugada lapha emayini. Hey, ya ne uDuma ehlezi vele wenza umsebenzi obaluleke kakhulu la ekhampanini. Yazi ukuba khona kwakhe nje. Ukuba khona kwakhe nje kuwusizo la khampanini shame baba. Awusho nokuthi uwusizo, futhi uyisibusiso siphindwe kathathu. Phela uyasebenza loya muntu. Okunye nje akushilo akaphathanga sikhaftini, uthi ushelwe isitofu namhlanje. Hawu, akashongo ngani pho izolo ngoba phela ngibona nomkakhe ngikhana afika manje. Hawu, awukamthethisi nje ngoba hey unolaka ngiyakwazi nami. Hayi bo baba. Lutho angamthethisi ngedi nje ukuthi kube se ngibese nje ngamyala nje kancane ngoba phela nabo phela vele uyazi ukuthi ubaba kakhe ngulo wenza umsebenzi oncomekayo la company. Yena usiza impela okunye nje ngishilo ngithe ngizomnikeza imali ayothenga isinkwa nama-chips. Hawu, manje uzodlana umkakhe ngoba phela umkakhe kusho ukuthi abanakudla bobabili musa. Uzobuya nakho ukudla uDumehlezi. Uzobuya nako makabuya emithingini ngoba phela i-meeting kungenzeka iphume ngabo-4. Uma iphuma ngabo-4 kusho ukuthi uzobulawa indlala umkakhe. Hhayi, okunye ngicabanga ukuthi sigxile kakhulu la emsebenzini. Kakhulu ngale e-Panel team. Nami nje ngizoba busy la ku-security company. Hawu baba, ngoba uyazi ukuthi mina phela kunokumhlula lo kwama-quotations. Hayi, khululeka awu nkosikazi. Engicabanga ukuthi okwamaphepha nama-email ngizokusiza kulokho. Okunye ngicabanga ukuthi uzokusiza uThoma. Hayi, okay baba, akunankinga ke. Akunankinga. Okunye la, eyi, umsebenzi omningi la ku-security. Yeyi, amasayidi esesinawo angangobaba seyinsizwa. Ya ne. Mara mina ngiyajabula baba, uma ngabe umsebenzi uqhubeka ngiyajabula nje. Ngijabuliswa ukuqhubeka komsebenzi. Uzokusho ukuthi ukungena kwemali lokho. Akunankinga mama. All right baba. Yazi mngani, le ndlu yakho ngiyiceliwe ukuthi ngicabanga. Angiyithandi mina. Kanti kumele kufuna sibambisane yazi lo msebenzi. Bethu singakahle mana ngeke naceliwe. Bethu sicela nami ukuthi ufika la yena. Yena amanzi amanako lula kwendawo mina. Mara mngani besikudlalisa nje. Sesiwe, phela mina umuntu wami usebenza la. And uma tokhoza ukuthi nemphizi ngiphuma kanjani ngiphuma ngakhona ngeze bemnanzi phela. Angikuthandi lokho. Okay, mngani, ngeke kwenzeke lokho. Bayacela umzali kubona iphutha ngalokho yena ngibona ngokuphela. Mara mngani ngizokhuluma naye ngisho mina. Hayi akabaluleki lokho mhlawumbe thina sibe la sisebenza khona nje sibe wrong. Mara mngani angisho yazi ukuthi mina nani kumele siyazi ukuthi sizoba ngisho. Kumele sibambisane, sibe nokuzwana, sibuyisele ubungani bethu. Uyakhumbula ukuthi besinjani? Hayi mara bangani. Ngakhumbula sasihleka. Ngakhumbula kahle. Wena awuceli wakho wena usamkhulu sofuna celiwe soka. Sawubona kodwa mngani. Sitobuyela mngani. Athi nathi ngiqede la, athi ngibona. Uzangena emendeni manje. Eish, yazi. Hawu Khumalo, Mntungwa wahashelwa kunjani kodwa? Ndlunkulu, ngiyaphila ngiyeva ngakini. Hhayi, ngathi asibonanga lutho olubi baba. Nedi nje ubaba uyangitshela ukuthi kumele ukuthi uso-ready ukuya le emayini angithi uyosimela sekunene security services. Empeleni lokho kuliqiniso Ndlunkulu. Phela ukhumbule ukuthi le company kumele ngiyiphakamise ngoba ngiyo lesesibekela kudla etafuleni lemakhaya. Ya, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa Mntungwa. Empeleni lana ngikubizele ukuthi ngizokubonga Mntungwa ngomsebenzi wakho omuhle negalelo lakho. Likhulu kakhulu igalelo lakho kule company le. Siyabonga kakhulu umsebenzi wakho siyawubona Mntungwa. Siyabonga kakhulu siyikhampani. Ewu, Ndlovukazi. Nawe uma songibonga ngathi ngike ngabulala libhubesi ngedandla. Khumbula phela ukuthi kungumsebenzi wami ukuphakamisa le company. Kanti-ke mina nale company sisuka kude. Yiloko-ke Mntungwa kumele ngikubongele kona. Yikho kona lokho. Cause abantu esasisebenza nabo esaqala nabo benza ukungethembeki. Kuyimanje nje abasekho. Abanye sebasebenza kwezinye izindawo kodwa wena usesenathi. Yingakho kufanele sikubonge. Siyabonga kakhulu Mntungwa. Ngiyabonga. Kumele sikubonge usaphila. Cause abantu kumanje abantu babongwa sebethwele umhlaba ngesifuba. But wena sikubonga, sifuna ukukubonga usaphila. Ngiyakuva Ndlunkulu. Ya, ukhulume kahle-ke ke. Ungabe sekungenwa ngamanzi emadolweni ezizoyasaba. Hhayi ke, khululeka ke Ndlunkulu. Mina elivalo ngalinika inja. Lena ngiyonta siciniseko nje ukuthi ngiyophuma phambili njengamadini elikhalatsi. Hhayi, ngizwa kahle Mntungwa. Kanti-ke bengisacela indlela Ndlunkulu ngoba nelanga nalo selaba lifishane kanti kukhona lekufuna kukwenda. Nje nawo nasilokuchubeka so kanti ilanga lifisha ngathi ngima-yogurt. Hhayi, ngizwa kahle-ke. Hhayi. So kungaba indlela, sengathi indlela nje. Ngiyabonga Ndlunkulu. Yesu azofezeka. Kumele senze isiqiniseko sokuthi siyayiqeda zonke le moto namuhla. Saza. Mbulazi, Khumalo, wamthusa baba. Ngixolise ngokuthusa ke ngane yami. Bikumuzi uyaphila? Ngiyaphila wena unjani? Hayi, iyonke ke kimi impilo. Kube kuyangami ngabe nje ngaphelela nalabanye babo. Hawu sibona impilo phela. Hayi kanti ke ngiyaxolisa nje ukuphazamisa bese ngicela nje nami umahlobane nami nje kancane. Noma kubalulekile umsebenzi esinawo namuhla. Ngani? Hayi mana, kuyoba nje isikhashana. Kancane. Manje manje. Akunankinga. Makhulu. Bilendu. Shobana. Sithando sami. Angathi nekuthi ngicale ngakuphi ukuxolisa. Mbulazi, ungazihluphe nje ucotha kwaye kwazi ukwenza lo sibokwenzelani wena. Sithando sami. Kuzokaphunyuka sandla. Into le ndikila ngiyithatha. Uhlezi kanjani? Hlezi uphuma ngesekuthinta iswafektism, woliqhubeka usolokhu uyalishaya. Sithando sami. Angithandi ukuthi kwenzeke so. Ene lokhu kubuhlungu ukuthi ngiyafisa. Angathi ukuthi kwente kanjani. Mhlawumbe ukwenza lokuba naphila nganabazali vele. Cha cha cha. Akusenjalo sithando sami. Akusenjalo ngiyafisa nami ukuthi ngabe sihlala kahle. Ukhumbule phela ukuthi sike saba nato insuku letimnandzi letihle la sijabula khona. Manje nje ngeliphutha lami lelincane nje, phuthanyana nje lelincane. Sengaze kumoshakale yonke le nto lenhle so. Okay, ma indzaba ngenteki lokho kayi-one kube kanye nje hlale phansi kahle bemnandzi indzaba ngenteki lokho. Yeah. Nami kahle kahle ngilokhu lengikufisayo. Ngifisa ngenhliziyo yami yonke. Mane inkinga angathi ukuthi kwenzakalani. Kanti ke lokhu kubuhlungu ukuthi yonke le nto nje icala ngami. Ngiyafisa kujabula. Kodwa nje ithando lenyembezi mina ngifuni. Sithando sami. Angeke kuphindze kwenteke. Ndona siqiniseko sokuthi akuphindze kwenteke. Ngiyakuthanda. Thanda nambulazi wami. Okay ke. So Hamba, funa ukusebenza mina. Hawu, sebenza umlimi. Muhle ne? Ciao. Yazi mngani, le nto yakhona azofezeka ukuthi nixabane, angiyithandi yazi. Engikhumbule ukuthi ekugcineni sibangani. Mngani, mina ngikaze ngibe nenkinga ozofezeka kule. Mina futhi la uhlezi ukubona. Hlezi kungusukela mina. Futhi mina ngakho hlezi nenhliziyo encane. Mngani, iyona into eyenza ukuthi bese kuba nenkinga le, lokuthi utshele ukuthi unenhliziyo encane. Phela nabo ufunda ukwamukela. Celiwe, ubakhumbula ukuthi iy'mpilo zethu ayifani. Isimo esiphila kiso mngani ayizifani. So ngalokho kuyafuna sibobekezelelana. Sihloniphaneni. Ngizothini kuphela ngizokwenza njalo. Mngani, wazi kahle ukuthi uma sisebenza sonke kuba mnanjani. Futhi ayikho into ekumele ngiyichaze. Wena wazi kangcono. Hayi kodwa vele yazi kuba mnandi mngani ukuthi sindawonye ngisebenze besiyashesha. Shuthi uma kunjalo-ke mngani, shuthi kumele uzehlise-ke ku-azophezeka ukuze kube nokuthula. Wena uzobona mngani, nonkosi loxolisa kuye. Sibonisane ngona ukucabana kwethu. Futhi uma kunjalo kuzoba khona ukuthula. Wenza njalo. Uyangichaza wena. Uyalalela yazi. Hayi. Kuba kufuneka yazi ngokucabana. Awu, Timanzi. Ngake emsebenzini ngemuva. Hayi, kuhle makunjalo. Mfoka Khumalo. Ikhadi lokwetha lilapha kuwona. Kunjalo Timanzi. Awuke, asithi number 1. Ngicabanga ukuthi uzodlula egaraji uthenge ukusanyama. Angisho. Hayi, kulungile Timanzi. Uhambe kahle ndoda. Hayi, sengakhululeka. Awu, yazi mngani azovela. Angisathandi ukuthi sixabane ngahlezi sixabane. Hayi manje ngicela sibuze. Ngiyakuzwa mngani yazi. Uthi nawe vele nje ukhuluma kwesinye isikhathi vele ubhavumule nje yazi. But le nto bakuze ibe simple yabo nxa sibe njani. La emsebenzini singakhulumi ngokhumalo ngoba vele naye athi sikhulume ngaye yabo. So asenze nje into ibe simple indaba zomsebenzi indaba zomsebenzi. Uma sebenza nasebenza nje indaba zami zomangafaphe kahle kahle vele aziphumi nje la emsebenzini. Yabo sizoba mnandi wena mngani. Njengoba ngishilo mngani ukuthi kube la wonke umuntu ufunde emaphutheni akhe. Mngani angakuxolela futhi ngikumbona. Hawu, na. Boris. Yazi ngiyabagani bami. Ngichaza yazi la kunje. Anibukelele. Uxabano lwesikhashana. Ube futhi niyazwana. Shuthi-ke into ekumele ukuthi yenzeke-ke kumele sibe nokuthula ukuze-ke sibe ne-peace. Hayi wena kunjalo, awuna sibambane, sibambaneni, sibambisisaneni, khona nje kokuphela yonke lempi, kube mnandi kube nje yabo. Hawe. Phela vele bangani nami ukuthi inhliziyo yami incane, ngoba ekugcineni nje kuphela sekugcineni ukuthi vele gcina sengicabana nabantu. Hhayi-ke mngani, shuthi le nhliziyo ngathi kuyomele ingathi uyayikhulisa kancane ukuze nje ikhona ukuthi isinikeze ukuthula. Ngcono. Wangitshela mngani nakho Wenza njalo bangani, ngizwile. Hawu. Bakutshelile uzwile. Baby, hayi siqhubeke nisebenzeni. Hayi, hayi. Ha. Ngeke uphele nini ngiyabonga mngani. Ukhulumela lesathane lo. Ungeke so. Hayi. Hawu mngani. Kwenzakaleni? Nginyezwe yini? Wena nje banosikhethenisi mngani. Ubusikhethenisi? Wena usungakwazi umiswa ikhethenisi yimali. Ukushayilele uduma dumehlezi. Usho bani? Hawu. Usungakwazi umiswa ikhethenisi wena. Ngisho nengane encane ingavele nje ibone ukuthi cha ayikho nje into ongitshela yona. Ukushayile futhi uqiniso. Ngimshayile kodwa nje beliphutha elincane nje futhi uxolisile. Ha. Naphambilini ukushayile wathi uxolisile. Namanje uphinde. Uphinde uxolise. Iphutha. Ushilo wathi iphutha ena engazaphutha kwende lokho futhi uthe uyaxolisa. Okay. Khona noma ngathi uyaxolisa. Mara mngani ukukhumbula ukuthi akekho umuntu onelungelo lokuthi ashaye umuntu wesifazane. Ngoba abantu besifazane bayahlonishwa phela. Yebo Muzi, ngicela ulalele, unazise kahle. Cela sihloniphane. Kancane nje, cela sihloniphane. Yebo ushayele ngiyavuma, kodwa kube liphutha. Angisho and futhi ngimi bengikwatisile, ngamqasula so ngimbethanda nje kancane futhi nakhona. Yo, Iphutha mngani. Kodwa ngiyaxolisa mngani. Mara bona kwamanje uma ngaphinda kubeka isandla, bekumbophe mngani. Soba njalo. Kodwa nje maxolisile sibe sizokwenzani. Kodwa sho wathi iphutha ngisho. Njengoba sibosho kanjalo-ke mngani, ngizozama nje. Phutha yiphutha nawe uyazi. Iphutha. Noma sekunjalo kuyiphutha. Uyabo le yephutha yona. Hayi, angizwa kahle. Yazi ngeke ziphela le ndaba ngcono siqhubeke sisebenze. Hayi, asisebenze manje. Mngani, uyasebenzela yini lapha? Angisebenzela, cela umlungise abantu. Bese sengiyacela. Ngiyabonga-ke yazi mngani. Bengingasho ukuthi sekushaqile sisasebenza. Hawu mina bengazi mngani. Ukuthi abana kusetshenzwa, kuyasetshenzwa mngani. Vele ngishona ilanga. Eh, kona hayi usigomile namuhla. Hawu mngani. Uduma uduma kahle usephinde washaya u-Azofezeka. Hayi mina mani, kanjani manje? Lo mfana hlezi ashaya iphutha everyday indaba kanti kanjani? Yazi mina into yalo mfana isiyangidina-ke manje. Ngoba yena uvese navuka nje ashaye u-Azofezeka. Meqeda lapha athi iphutha. Futhi nje ushaya umuntu wesifazane athi iphutha kanjani manje? Lo mfana akekho kahle ekhanda. Ngikutshela. Hey, yabona manje. Ngathi sekuyomele ukuthi senze umehluko. Ngoba yabona kuba kusuwukuthi unesikhundla la msebenzini. Ngabe kuyompitshisa kuhle kwephela. Vele sekushaya isikhathi ukuthi sibhekane manje ndoda hlezi. Lo mfana unenkinga. Ngakutshela. Ugcine emlimazile. And siyosoloko sithi indaba yincane ibe nkulu. No Azofezeka nje usuka nenkani. Eish, Akafisi ngendaba zakhe. kumele siyilungise. Yazi, Yo mngani Azofezeka ngiyaxolisa yazi mngani ngizwile ukuthi ngikufuthuzile futhi. Inkinga yakho wena. Ngitshela wena indaba zami uzomtshela abanye abantu wena inkinga yakho. Uceliwe ingxenye yethu. Ngithanda ngokuthi nje. Uma usifahlafahla ngendaba zabantu bothunywe ngubani? Asho ngisho la silungise sinokhuma le ndaba. Wena ubusifahla nyinyani. Hayi mngani noma kuthiwa bekunjalo mina ukuthi ngisidingo ukuthi akushaye kakhulu. Asiyeke lento le ngishilo ngathi siyilungisile sinokhuma ngenaphi lapho nini? Sho. Sebenzeni la. Zero sisebenza ngisho vele. Indaba zabantu. Siyaxolisa mngani, ngeke siphinde sikhulume. Sebenzani lapho. Wena bamba la. Wena manje uzobutha uzobutha lapho nendaba zabantu wena. Uzobe wona la. Hawu Dume hlezi. Sacela ukukhuluma nawe bandla. Into ofanele ukukhuluma nayo mina ntombazane. Mningi kabi umsebenzi ekufanele ngiwenzela. Yazi khona ngiyazi ukuthi muningi umsebenzi owenza. Kepha khona ngifuna ukubuza kuwena. Awusho, umshayelani kahle kahle Azofezeka? Ukuthathaphi lokho? Ngoba phela mina no-Azofezeka siyathandana. Njenga-Romeo and Juliet. Lo Romeo and Juliet ikona lokho umshaya. Ntombazane. Ungayikhulumi inkulumo engayayo. Lana kusemsebenzini. Kwekuqala nje baphathi bami mabangeva le nto le, balokucabana nabo. Mara kuyafuneka ukuthi bazi ngoba nawe uyazazi ukuthi uwumuntu onjani. Uzenza umuntu olungile phambi kwabantu bewazi kahle ukuthi uyahlukumezana. Uyile ushaya Azofezeka umshayelani? Uyachubeka nokungithuka ngendlela engingakayeki. Yazi wena, kahle kahle wena ufuna Eh wena. Ake ngijwayele amasimba. Uyabona waphinda wena lamasimba lokucetha kuwena manje. Lokukhahlala mina uphuma emathumbu ngepinzela nangenikumoya. Siyavana. Shit man. Oh, subuyile ndoda enkulu. Ngibuyile Mntimanzi. Hey. Ngiphuthuka. Uhambe kanjani? Ngeke uzongishaya uvalo nje. Hhayi kanti-ke Mntimanzi khululeka ngihambe kahle kakhulu ngoba leli side sengithi loliphethe. Ngazile ukuthi sobuya nalo leli sayidi. Hhayi kona ngempela Mntimanzi umsebenzi uhamba kahle. Kanti-ke futhi nemhlaba uyasivuma. Hayi, umhlaba wazivuma ngempela. Tshela mina. Usudlile? Ngidlile kona Mntimanzi ngathi nje nginembuto lokuthi isithando sami sona sidlele ngoba naye bekangakasiphathi isikhathi. Ah, ukhululeka. Lo mama ubese umhambisele ukudla. Ngiyabonga Mntimanzi. Hey, okunye. Ndoda amadoda, angazi ukuthi ngakubonga ngithini. Hey, phela likhulu igalelo lakho la enkampanini. Uyazi ungilekelela ngazi ukuthi ungowakwethu. Eish, Mntimanzi. Phela lana kufana nasekhaya. Kukhuphuka kwale khampani, kukhuphuka kwami. Hayi uqinisile, hayi lisho uliphinde ndoda amadoda. Hayi, ulazi asibambe nje sibambisane nje. Kungabi ke ukushintsha kungangeni umuntu phakathi. phakathi kwethu. Hhayi, Ndimande athi ngikushisa lumatasatasa ngoba nami kukhona lokunye lengisafuna ukuthi ngiba matasa ngakho. Hhayi angiqhubeke nje ngisende amanye ama-invoice la ama-email ngime sengiqeda so bese siyaqhubeka nokukhuluma nomsebenzi. Ndimande. Angibonge ngibonge Mbulasi. Awupheke lapho ngilambile mina. Khona nomzi wami ubuhlungu wonke yazi. Umtimba wakho ubuhlungu. Anemsebenzi noyile. Kodwa khona sikhulumele nje ngale nto baba. Sikhulumile. Sikhulumile kube wena ugijima nika indzaba tethu kubangani bakho. Nika indzaba tethu. Khona ukhuluma ngani kahle kahle? Beka umuzi utake umuntu ongishaya. Ungitshela ukuthi mina ngibani bantu besifazane. Oh, mina ngazi ukuthi bekumuzi ungifunani mina kahle kahle lo ntombazane vele. Kahle kahle wena ungijwayela ngakho. 13. Awupheke la ngisafuna kuye esitolo. Uyanyanyisa wena manje. Uyapheka Khumalo. Damn it. Ngena. Hawu Musa, ufana la. Hayi ngithi ngizokuhlola mngani. Khona ukuthi ngikubambise lapha nalapha. Yo, hayi ntombazane wena ufuna isibindi nje. Wena zolobo ufuna ushaya indoda yami. Namhla bomqondo wakho la. Mngani, bekuyiphutha lelo. Mara kodwa bengizama ukusiza wena. Uzama uvikela wena. Mina. Cacile phela kahle kahle vela ungazi phela wena. Angisho. Ubika umuzi indoda yami sesi. Ngimthanda anjalo angigodloza njalo njalo ngiyamthanda wena ungena lapha endabeni zethu. Mara kodwa mngani. Kodwa mnganeni, ube kubuza bangalali akatsa mina ebusuku bonke. Angadli kudla mina. Clearly ukuthi wathatha lami na na zawulazi. Mngani, noma ngathi uthando lwenu lusuka kuphi ebekenzani. Usungaze uhlalele nje lokho for induku. Nathi ngoba uthando lwenu lusuka lede. Yebo Musa. Angcono ukuthi uhambe sisi. Cela nje ukuthi uhambe. Uqinisile ngale nto oyishoyo? Ngibhizi. Ngani? Mina ngikho kulowo mzuzu. Sithando sami. Ubuka umuzi vele bavele ahamba vele konje kuyaxolisa kodwa nje vele soyahamba. Sawubona bika umuzi. Yeah. Sithando sami. Yabona mina nginankinga ukuthi bangani bakho bakuvakashele nokuthi bakunakekele. Kodwa la ngifuna ukwadi ukuthi yabona naso la. Isikhathi sami nawe. Kuthi nje sengibuka into yami. Uyangiva manje? Ngiyeza sithando sami. Hayi ngivele bese ngihamba. Boso hamba. Awutshele mina. Ngoba phela lithemba lami ulibonile emsebenzini. Futhi bonayo. Waze nakhuluma tintfo letingangifuni. Manje basobeka umcondo wakho la. Kuthini kuwe lokho? Hayi sithando sami bevele ahamba vele futhi angimbizanga nokumbiza mina. Hayi mfati. Angeke ngithi ngikhuluma nalovuka uvale. Kuphendule wena. Yini senibhemile? Cha. Bese ngihamba vele. Yewena. Imfulo yadiwe nje. Ubhidlita imuntu emuntu. Angithawuna muntu. Kuba unemuntu ngakolazelelani nemfati wami. Angaluvuka uvale nje. Kodwa Mehlezi, ngeke nje mina ungibize ngovuka uvale. Ye wena. Ungivuka uvale man. Ungivuka uvale futhi uhlala ungivuka uvale man. Phuma endzabeni tami usafuna kuba muhle. Siyevana. Mngani, Uyavuma ukuthi angibize kanje? Ngithe hamba nawo. Hamba kumuzi. Mina ngimbiza uvele wachamuka nje manje sebechamuka mina. Kambi kambizi. Unokudla ngishiyana. Ungihamba ngalo nje uma ngilapha phansi lapha kambi kuyabhora. Uzohluleka azofezeka. Hayi bo mngani. Ngoba wathula ngeke uphinde uye kaDuma ehlezi ngoba wamshaya ngempama. Jikijiki uya lapha kabi. Mngani ngikhathazekile kodwa. Uyahlukumezeka na umphefumulo? Uma khona umsizayo. UDuma ehlezi ubhesane nje ungixosha bese ungishaye ngempama wase uyangixosha. Hayi phela kusho vele nokuthi ngizenza impi yakhe na. Lo muntu ngathi avuthuza umfazi wakhe khona ucabanga ukuthi ungihamba bani? Ngitshela. Mngani kepha kuyafuna singenelele. Uma ucabanga wena kusekhona indoda eshaya umuntu wesifazane esikhathini samanje. Yabona nje thina phela nawe azofezeka phela. Shuthi nawe ngiyathanda ukuba ngivuthuze. Kanti nawe yangahambi. Lokhu bahlale bemshaya. Mngani akathandi. Mane nje umuntu ohlukumezwayo akaboni ukuthi uyahlukumezeka. Yingakho thina esibonayo kumele singenelele. Aze singicela nje ungangifaki nakancane. Awangihlohli nje nakancane nje ukuba azofezeka lokhu bamvuthuza. Nami ngifuna uDuma ehlezi azoshaya nami ngempama. La khalisa umdlalo angeke kuze kulunge shu. Lo bhuti eyivuthuza impama yena. Mina ngizolenza iplani. Ngizokwenza icebo lokuthi ngimsize azofezeka. Awuhambe sisi, cela ukuthi ningangihlohli endabeni zenu mina indoni ngisana. Ngoba nivuthuza indoda umuhle kangaka. Nami nginakho ukusaba. Kepha ngesinye isikhathi kuyafuna umuntu angenelele. Sesiyabona namathuba emngane angenelele noma uyazidela emzingeni. Umuntu nomuntu akayifeli, angisiyo uJesu. Ngiyakuzwa. Kepha-ke iplani kumele silenze. Kumele siyithole indlela yokusizwa azofezeka. Khona nami mngani ngiyakhathazeka ngaye kodwa nje ukuthi ngiyongenelela endukwini zakhe. Cha mina. Yazi mngani, empeleni sibantu emhlabeni. Siyadingana. And nawe uyakwazi lokho. And sidingana isikhathi eside. Semhlabeni lana mngani. Kushaya. Yathi letinye itinto wena azofezeka. Tiye nje tibe matima, ikakhulu uma sekungenwe bangani. Bangani bami. Ukhuluma kahle kahle Khumalo. Ngoba kude nitshela kwala bangani bami phela mina. Njani nje? Ngoba phela umngani wakho ufikile la. Watongihlasela kami. Ngisho kami phela. Oh, ngimkhutile lo engikaze aphindze. Kungaphinzi kwakhe nekungaphinzi kwakhe. Akusinkinga lokho. Inkinga nje kulokuthi wena nje wenteka into la endlini gijima utshela abangani bakho. Wathi ngikhwasha, sogijimile uyobatshela. Ngiyaxolisa Khumalo ngeke ngiphindze. Kutokusida lokho. Ngoba phela buka nje namuhla bengihambile. Ngiyele emayini ngomele ikhampani yakaKunene ukuthi ithole umsebenzi. Ngenhlanhla ke siwutholile. Oh, ngeke ngava msindwana ngale. Ngase sengiyacabanga ukuthi mhlambe ngaba nginendaba leyo. Yeah. Bekungiko ke lokho. Lokusho kona ukuthi nami ke la kumele ngijabule. Sithi jabulise. Ekamerweni nje kumele ngijabule namuhla. Hayi cha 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 mina ngikhathele nje. Ngale khona ukuthi uyangishaya ngalesibhakela nje ngoba ngathi ngiza kahle la kabi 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 la sibelethweni sibuhlungu nje isibotha sami sikhuluma kumanje. Anginotshelwa nguwe. Kami, uhlala nakami phela wena, awutongitshela le nonsense. Khumalo, ngiyacela, ngicela sivane. Ngiyacela myeni wami. Eh fuck off wena man. Ngithi fuck off. Wena la utona into leshiwo ngimi man. Ngiyakhathele Khumalo, ngeke ngize ngikwadi nje vele. Wena awungitsheli lokho wena. Awungitsheli lokho. Khumalo ngicela sizwane. Yeah, fuck off wena manje. Fuck off wena manje. Fuck off. Futsek. Khumalo ngiyayeka. Futsek wena. Khumalo ngiyayeka mina. Futsek. Ayibo mngani, amanzi avula amehlo amhlophe nje mngani. Ngiyacabanga mngani. Ubunzima azofezeka akabhekana nabo. Awutshela mngani, soke walala nje. Yo. Angikaze ngikuthi hlutho. Ngiyacabanga nje. Ngo-azofezeka. Mina ngathemba yazi mngani azofezeka u-right. Intombazane strong. Uyazi ukuthi nawe indlela indlula kahluphekile. Noma ngathiwa indlula kahluphekile. Mara yabona ubunzima ababhekane nabo loya mntwana. Bungenhla. Kunzima ukuba ukuphila leya mpilo leyana. Uma ngicabanga ngizomhlola mhlawumbe. Lapha. Yabona lapha mina kube ngiya nje namaphoyisa. Manje-ke umngane wami ngeke avume. Ngoba hhayi uyayisabela nje le ndoda yakhe. Mina mngane kusho nje azofezeka mani yazi. Athi u-traumatized. Uyabona? Ucabanga angazi mina ukuthi ucabanga kanjani ngoba indoda yakhe ihlezi imvuthuza. Esabeka ukuthi uthanda ngisho. Akushiwo yazi njalo. Kanjalo mngane sikasi. Kodwa phela ninithi umuntu nakadlala udlala ngamaqiniso ngisho. Kepha ukumcabangela omunye umntwana. Inzima leyo mpilo ababhekane nayo. Nayo uzenzile. Yazi mngani, ngicela nje sisheshise. Ngifuna ukubona azofezeka. Yabona le mpahla angisayishintshi. Ngifuna ukubona nje umngane wami ukuthi unjani ngizoshintsha le emsebenzini. Njalo hlezi idla yena vele mngani. Azofezeka lo, azofezeka lo. Senze mina ntambama nguyi. Impela uphenduka umuthi kadokotela ngitshela ifoni. Hawu mngani, kepha ngikhathazekile. Angazi ukuthi kwenzakaleni uma ngiqeda kusuka lapha azofezeka ukuthi ngabe lesibheva simenzeni. Phela amadoda hlezi afika lethu sazofezeka iphi inkinga. Mngani, ungasho njalo. Wazi kahle ukuthi into emenza ukuthi afike late izolo. Angisho lesibheva semshayile. Hawu bahlala baphusana njalo ngathi ngathi ingane encane mama. Mara khona, khona okwenzakalayo. Angifuni ukungasho. Khona okwenzakala and lokho okwenzakalayo kuyamhlukumeza umngani. Angifuni nje ukungasho. Uzoba strong naye ngeke ngabo azofezeka sambe umsebenzi uzosebenza usawagcuma ugcuma. Azofezeka. Sengilungele ke emsebenzini mina manje. Ayi kulungile Khumalo uzobe ungithole la. Uyabona ke, ungacali ke bese wena into leto sixabanisa. Ungalinge nje nakancane uphume la ndlini. Ayi ahlangenzawo mina hawu. Azofezeka. Kahle kahle hayi ukuthi ngiyakuhluphela. Inkinga yami nje indlela lengikhule ngayo. Ngikhule nami babe ashaya make kabuhlungu. Manje bengicabanga ukuthi mina ngidawuba indoda lengcono. Kepha nje into le yentekile ngikuthole sengifanana naye. Kodwa Khumalo, Khumalo. Mhlawumbe awucabanga mama ukuthi mhlawumbe singathola umuntu longasoluleka nje ngento engcondo. Sokhona ukuthi siphile mnandzi phela ngoba le mpilo esiyiphilako mina angiyithandi or wena uyayithanda yini? Angiyithandi mina. Kahle kahle uyatsakwa wena. Ucabanga ukuthi mina ngingasuka la ngisukele umuntu nje lengingamadi ngimtshele indzaba tami. Ngiyazama Khumalo ngithi kakuthi nje siphile kahle sibe kahle. Lani laka manje oba kuliwe. Wena kahle hle kahle umuntu angathi ukukhulumisa kahle. Uvele nje usute nje umsudo la akaphefumula ngakhona. Ngikuphi la ngilophefumulela khona nje mase wendele lokwendile. Oh, ngiyaxolisa Khumalo, bangamisanga ukugwadela nje. Kodwa Into nje bengithi lento wena ukuthi ngiyaxolisa. ngikukhahlele. Ngiko lokuqolisa kwakho. Ngihlaxolisa, ngihlaxolisa. Ase ngihambe mina ngemsebenzini, ngingaze nje ngikhahlele umuntu manje nje. Yerra. Yazi mngani sishayele isikhathi azofeza lokho akaze akafiki emsebenzini. Yazi mngani mina ngicabanga ukuthi uma ngishaye uma ngivele nje ngibaleke nje ngiyomcheck ukuthi unjani. Hawu mngani ukwazi ukuthi uhambe umsebenzi omningi kangakanani nawe ufuna ukuhamba azofeza akekho naye. So basenkingeni phela kanje. Mara mngani kubalulekile kodwa ukuthi sibekwazi ukuthi azofezeka uphephile yini lapho khona khona. Nami ngikhathazekile ngaye but-ke mina ngikwazi ukuhamba ngiyomcinga le lapho nakhona noma ngakhuluma ngithatha kuye. Kodwa-ke mina sale kade wonke lo msebenzi bese ngizongena enkingeni. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa ndoda. Kodwa angikuzwanga kahle la uma ukuthi umkakho sewunokumthwesa amacala angawenzanga. Eyi, Mntimanzi. Mina yami impilo iyafana nje nento lefile. Babe bekanokushaya make, amshaye kabuhlungu phambi kwami. Amshaya aze amkhahlele ngisho sekalele phasi. Angabi nenzaba nekuthi ngikhona ngiyababona. Kufanane nje nekuthi ngingumuntu longekho. Khumalo, ngiyabona ukuthi izilonda unazo. Kudala unazo. Esikhathini samanje bese kuvuka lawa amanxeba. Engicabanga ukuthi kuzomele ulwisane nalokho ngoba lento iyokuholela ekuthenini uguge uwedwa. Kanti thina madoda akusilungele ukuthi kuze kufike kuleso sigaba. Ngiyazama Mntimanzi. Engicabanga ukuthi ungakwenza kunganjani udlule edrobheni. Uyazi-ke nawe ukuthi umkakho ujabuliswa kanjani. Umbambele noma imali. Eyi, Mntimanzi, manje kuya ukuthi mina angisile ndoda lethengela umfati timbali. Mina umfati ngimbonisa ngendlela ekuningi ukuthi ngimthanda. Phela mina ngilithela kufa. Phela sizama ukulungisa lokho angithi. Sifuna isimo sibuyele kwesejwayelekile. Angithi umkakho uyakwazi ukuthi uyakuthanda kakhulu. Nawe futhi uyamthanda. Kufika nje kulezi zimo yingoba wena uzwa unembeza wakhe ngaphakathi nenhliziyo yakho. Angithi kusuke kujulele ukuthi nize nibe kule simo nomkakho. Hayi. Mina Mntimanzi engingakusho nje ukuthi uNkulunkulu ungendele umusa. Noma sekungentekani la kimi, kuyafana nje. Akulungi kanjalo. Ngicabanga ukuthi wena nje yenza lokho engikushoyo. Uke wamfonela umngani. Ngicabanga ukuthi uma ungakwe ubonane naye ngoba nami ungazisiwe ukhulumisane naye. Okunye singakwenza nje engizokwenza ngamandla ami. Ngizokhuluma no noNomaswazi, ya uNomaswazi Malazi okuyena okwazi ukululeka abantu kulesimo obhekene naso. Mntimanzi, ngiyabonga konke lo songendele wena. Kunjani ndoda madoda? Ngicabanga ukuthi kuyothi emva kwamadini bese siyahamba siyobona u-MM kwamasipala. Kulungile Mntimanzi. Ngicela kube njalo ndoda madoda. Wehlise umoya. Uhlale nje uthule uzobona zonke izinto noma ngabe ziyigazi kangakanani ziyaxoleka. Angithi mfowethu. Kunjalo Mntimanzi. Hhayi, sengiphile nawe isikhathi eside. Side isikhathi ngiphila nawe. Usufana nomfowethu kimi. Yonke into eyenzeka kuwe, ubuhlungu obuziwa nguwe, nami ngiyabuzwa. Dumehlezi. Kwenzakalani? Bafuna busemsebenzini mosona. Ya kona ngabe ngikhona khona azofezeka. Ngite kuwe. Ubuya wena. Ngibemtholampilo. Yini ke inkinga? Khona ke lo ongangitsheli kona. Dumehlezi. Bengikhulelwe. Benginomntwana. Wangishaya ngale nto yokuhlala ungishaya. Sisichithekile Dumehlezi. Ngasho. Sithando sami. Daddy, angazi ukuthi ngiqale ngakuphi ukuthi ngiyaxolisa. Sithando sami, kahle kahle nje lengingakusho ukuthi kusuka kujuleni kwenhliziyo yami. Ngiyaxolisa. Wangithembisa. Wathi udoba impilo yami yakhalela kuwe. Wathi kuhle. Kukubi. Kumnyama. Kube ufuthi uMehlezi. Wangithembisa. Ngathi makahambela ngoba umhlaba ungangilangalela. Wathi uhlala ungibalisela njalo. Ngathi ngakucela ukuthi mama makafe. Kusilonza kimi manje. Anginabani. Ngakhalela kubantu Mehlezi. Ngowithemba lami. Ngihlukumedwa nguwonke imali lami ukuthi ngenzenjani ngiphileleni. Ngisayifunda impilo mina manje. Sithando inhliziyo yami. Sithando sami. Mina nje okokuqala angeke ngikhone ukuphila ngisho umzuzu ungekho eduze nami. Ngakho ngiyakucela sithando sami. Ngicela ungicolele. Ngiyakuva uyaxolisa kodwa ayikho into yokuxolela ngami lento Mehlezi ngihlukumezeke kakhulu ungihlukumezile. Into leyo ngisitha nje ukuthi ngihlukane nawe ngoba kugcina sekufa mina manje. Ungilimatile emoyeni. Inhliziyo yami seyifile ngesidumbu uma ngizokubulala ngihamba. Ungibulala ngihamba nje Mehlezi. Angisakufuni ngifuna ukuhamba ngihlukumeza. Hayi sithando sami. Ungahambi. Ungahambi. Kutohamba yini ke kusale wena la uyabona. Ngeke ngiphinde ngikuhlupha ngeke. Ngeke ngisale la uma ngiyafana njengoba sothi ungihluphazela emntwini wakho futhi awakwazi nje kushiya imoto yakho ushiye mina emntwini wakho awukwazi kwento enjalo ngisafuni futhi ukuhlala lana mina. Sekuthi mina ngiyaticelela sithando. Ngithe cha, ngithe cha Dumehlezi angifuni. Ngifuni. Leto tinsuku tebumatima entsandvweni anoma sengalala ethuneni ngemathamba amhlophe maye ngifunga bhadlabhadla amatshe amhlophe lingaduma lingithathe nganginelithando lweliciniso kodwa lomphilila ngidangile kwethembeka ngikuthathe njengoba ngangikwethembisile sithando akanti angibuzake langeni ngidibene nembila sithutha ofisa ngikuthanda ungenaluthando. Hey, wait. Kunjani ndoda emadoda? Ngiphila mnumzane. Ngihamba ngiyafuna. Ufuna bani? Ngifuna uDumehlezi Khumalo. Hawu, nimfunelani? Ngabe useyaboshwa? Ngimi loyo mnumzane. Oh, lalela lana. Lana ngizokunika amaphepha awakuxwayisa ukuthi ungakhulumi noma usondele ku-Azofezela. Hayi, umuntu womthetho. uKhumalo bese bayilungisa indaba yabo nomkakhe sikuthi bayashaya nje amalobolo ayaphelela ukuze balungise iy'nkinga zabo. We mnumzane wamaketanga entanyeni, uma wena uzophazamisa ukusebenza komthetho, ngingakufaka ozankosi mina ngikujikijele evenini uyezwa. Cha mnumzane, maphutha ami ngiyawazi. Ngakho-ke ngiyawamukela lamaphepha. Lalela-ke, sondela la, usayine. Ngifuna usayine i-page ne-page. La ngibhale khona iphambano usayina mfowethu. Cha, hey, cala la. Next, sayina. Let it be. Lalela-ke nje. Lamaphepha amabili asala kuwo. Amanye ahamba nami ezamakhophi. Ukuthi uma uphula umthetho uzobe ufundile okula. Ngizakuthatha mina nje straight ngikuyise evenini uyothola abanjengawe ejele. Nisale kahle. Hey, uyadelela. Hayi, sami sokhuluma e-office. Soyilungisa. Mbulazi, kwangathi inhlanzi ishelwe ngamanzi. Njengoba umkakho esenze njena nje, kwangathi kusindwa nongathele. Mntimanzi, indawo yakuye ngifike ngimtshele ukuthi angeke ngikhone ukuphila ngaphandle kwakhe. Hayi, ungayi kuye ngoba usunikezwe nencwadi, ungaboshwa nokuboshwa, ungaphumi ejele. Kuzomele uthole ikhanselingi. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiye emaphoyiseni ngihambise wonke umphumela wakho ukuze uvunyelwe phela ukuthi ubonane nomkakho. Kodwa noma Mntimanzi uyazi ukuthi akusilutho ngaphandle kwaso Fezeka. Hayi hayi hayi. Khumalo, nguwe owonile. Uthanda umuntu wesifazane ngamanxeba enhliziyo angapholanga. Yikho okusifake kulo lonke lolu taladiya lolu. Mntimanzi, ngiyavuma lona liphandle alibuyile. Lengikwatile futhi lenginesiqiniseko na ukuthi azofezeka ngiyamthatha. Futhi nje ngilomlwela. Kumanje nje ngisaya. Angikwazise la. Hlala kwakho, wehlisa umoya. Hawu, ngisakhuluma nawe. Eish, yazi mngani, lesinqumo osithethe singijabulisile. Ya ngoba konje kosumfaka protection order ngeke akwenze lutho ngoba uma engaqala uyokuboshwa izandla ney'nyawo. Hayi bekumele mngani, maye ngikhathele mina. Hayi cha. Mara mina lesinqumo bengisigade nje ekuqaleni ngekhathi aqala kubeka isandla. Mngani umuntu ufuna umnika ithuba. So naye ngimnikile lakhe ithuba lokuthi ashintshe. Kodwa dololo wahluleka ukushintsha. Khona kunjalo. Kunzima mngani ukuphuma nesikhuni esivutha emzini. Kepha-ke abanye abantu abashintshi bahlezi bayinto eyodwa. Khona kunzima mngani kodwa kuzolunga. Ya. Ngoba vele ayi amadoda onjengo ngoDuma ehlezi ayibona yibhevu zokuthi nje bashaya abafazi. Mngani, makabona kunjalo akube njalo nje. Kodwa mina nje sengi-right. Ya. Kulungile. Mina ngicela ubuyele emsebenzini mngani. Kepha-ke konke okunye nokunye khululeka mngani kuzolunga. Kanti angeke bakuthathise yini mngani pho? Yabo mngani, uma wena nje u-right, umoya wami uyajabula. Right mngani, awujabuli umoya. Okay mngani. Sokubona late. Hazi wenza kahle-ke wafika sokhophozela. Cabanga ukuba kumnandi usuka la and ubona ukuthi bangekho emsebenzini. And manje usufika ngale ofisini lakuqala. Wawufaka usuya emsebenzini. Phela mntwana ngitshela yona ngicabanga usho umsebenzi wami nalapha. Wena kwazi ucabangela wena umntwana wakho azofezeka yena. Mina bese bese ngibuya lapha. Ngikele inkinga ngihlahlela umsebenzi ngenxa yenu. Mara kodwa mngani wazi kahle ukuthi u-azoveze kuyasidinga na. Akakazi mina ngidinga ngihlala dingana nawo mina sokwakho mina ngidinga. Nami nenkinga zempilo yami engibhekene nazo. Akukwazi. Okay mngani. Yazi ngicela siyozwa ukuthi umphathi uthini. Okunye nokunye sobuye sikubone. Ngubani? Uma ufunani la? Awathola nqondo ukuthi ungasezi la. Banginikile sithando sami. Kodwa-ke mina nawe ngeke size sihlukaniswe liphepha. Phela uyakhumbula nokuthi usithandwa sami seminyaka. Yebo, kona kunjalo khona ukuthi ungihlukumezile angisafuni. Tshela mina ke sithandwa sami. Ngiliphi ithambo leli ngenadinkinga? Ngoba ngisho nomkhumbi uma ubona uhamba nje lapha elwandle uneti-crash kepha uyachubeka uhambe. Umuntu nemuntu unelithonsi. Inkinga nje lekhona ukuthi bayalibeketelela, bayati ukuthi lingakuphi. Kungakafiki imvula abanankinga nalo. Khumalo, uthando lwakho liyangihlukubeza. Liyangihlukubeza Khumalo. Sithando sami. Phela mina ukhumbule ukuthi nguwe kuphela umuntu lesengisele naye. Kude lo munye lengingaba naye ngaphandle kwakho. Ngakho ngila ngikukuncenga sithando sami ukuthi ubuye ekhaya sihlale phansi silungise tinto. Asakwazi Khumalo ngifuna. Ngicela uhambe Khumalo. Uma ungahambi uzofuna amaphoyisa manje. Yeah. Uyabona kona kuhamba ithemba lakho. Ngizohamba. Kepha kufanele ukwati ukuthi mina ngiyinzanzane. Anginababi, anginamake. Wena nje kimi bozofana nemahlombe lengikhalela kuwo. Uyakhumbula sithando sami ukuthi bongalala ungakangiboni. Futhi bongakhona ukuthi uhlale ungakhona ukukhuluma nami. Kepha-ke noma uthi ngihambe akusenayo. Uhlale wadi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngihlale ngikuthanda. Ngiyakuthanda namkhumalo. Kodwa angikwazi ukuphela uthando njengoJack ku-Titanic. Endlovukazi, ngaleso khaya uthi uyangithini? Ya Mdumo, yazi bengithi uma ngibala abantu engibathembayo bengiqala ngawe. Kodwa ungiphoxile, isenzo sakho singidumazile kakhulu. Eish, Ndlunkulu. Ngeke ukuthi lana sono sakoyise sivele sehlele kubantu laba. Nisho njalo vele ngithi. Nisho njalo uma ngabe nivala izenzo zenu izimbi nisho njalo. But noma ukuthi ukhule kanjani akusho ukuthi hlukumeza unkosikazi wakho. And umfazi umfazi ufana negolide mntu. Ufana negolide umfazi emntu imali. Wenza sure ukuthi umphathisa okweqanda. Yingakho eBhayibhelini bathi lithi iBhayibheli indoda efumene umfazi ifumene umusa kuNkulunkulu. So kwamele umphathise okweqanda umama wakho. Funda ukuphatha umuntu wesifazane. Eish, Ndlunkulu. Kuthi kuningi kakhulu sekwentekile kimi. Hayi, ngicela ukuthi ngakusasa ne kusasa into yokuqala ozoyenza uzothola usizo kuqala wena. Uzothola usizo ukuthi ube right. Uzokhona ukuphatha kahle umama wakho. Yebo Ndlunkulu, ngiyathembisa ukuthi leli thuba leli ngiyalibamba kahle kulo timbili tandla. Kulungile ungahamba. Leto tinsuku tebumatima entsandvweni anoma sengalala ethuneni ngematsamba amhlophe maye ngifunga bhadlabhadla amatshe amhlophe lingaduma lingithathe nganginelithando lweliqiniso kodwa lomphilila ngidamile kwethembeka ngikuthathe njengoba ngakwethembisile sithando akantangibuza-ke langeni ngidibene nembila sithutha ufisa ngikuthanda ungenaluthando ufisa ngikwethemba ungethembekanga ufisa ngikuncome anoma sewenza lokubi maye yazi kuba umama wangelamisa ngentombi mhlawumbe ngabe sengashada naye mntakama ngathina njengeselamani besiyothandana ngothando lweqiniso maye ngibalekele lo size ngilibonayo uthando lamanga uyelele enganothando lwanamhlanje selufana nesigwebo sentambo maye angeke ngiphindze ngithelebale leto tinsuku tebumatimenzandweni. Yo, mantombazana nje. Yo, into bese ngiqhaqhazela bangani ngithi soqosha emsebenzini. Hayi. Hey, Cha nami bese ngithukile mngani. Mara-ke bengekho into bengingayenza. Into mina bese ngiyisola yona ngithi mhlawumbe ngimphela uthole umoshele impilo zenu bangani. Hayi mara akusenani. Sesibonga nje umusa kaNkulunkulu ukuthi sisasebenza guys. Phela yini baba bicishe ngixoshisa emsebenzini. Ngoba kuthiwa bakasiyini. Kodwa la ngahamba. Hayi wena-ke, hayi bese ngizwa nje ukuthi hayi u-out. Indlela ubese ukwate yona, hayi bese ngizwa ukuthi hayi uyadabukisa. Hayi mngani kona vele bekubuhlungu yazi. Hayi bo guys, namhlanje ngiyaphuma nini ngibona ngihle kangaka. Yabo but ngicela ngaye mngani ukuthi Madoda. ngithole elisha. And mhlawumbe ngathi uholile bangani so nje ngathi funa ngiphe imali kancane. Kodwa amaphilisi akamama. Jabula wena ntombi. Yazi Uyolala madoda esifubeni nje sendoda. Awu nawe phela hayi I don't like about ukuthi kuyisifuba nami ngajala like ngifuna imali yabo. Because kuningi ngifuna ukwenza ngayo. So yeah. Hayi bo mngani usho umuntu ebhek yakho ukuthi Hayi kahle sesingwathenga ngibhek ngoba esebenza phela. hayi bo. Hayi suka. It's not like most. Ah me ungayidawula ukhiphe lokhu ngaphakathi. Hawu. Madoda ngihlala kucabanga indoda nje. Ngibonga abangani ngizonibona. Bye. Nine-drama kodwa nina nobabili. Ah phela angimkhonshi madam pen he. Yazi mngani. Yabona ba mhlawumbe umsebenzi uphelile uyabona celiwe into bazosikhila yona. Ah ngabe sifile doti ngiyakutshela. Mngani, ungasasho. Sengithandaze. Eh, awazi ngoba eh uyaphefumula, uyakhuluma loya mphefumulo loyo. And uyabalisa. Wena akakubaliseli. Sesi yabona impilo iphinde futhi sibeke lenye izinga lokuthi nje noma singadiniselanga kodwa nje besingene khona nje. Ya, khona kunjalo. Ngoba nje empilweni iyakwenza ukuthi uthande umuntu ngenxa yendlala nje. Ngisho ungamthandi. Kona kunzima bakithi. Ya. Khona nje manje yazi kumele sisebenzeni ngokuyikhandla. Khona kunjalo mngani kodwa nje kunalokunye phela. Yazi uDume hlezi ukuthi ufuna ungishada mina. Udume hlezi. Yebo mngani. Akushaya kangaka mngani. Hayi mngani phela uyangithanda futhi nami ngiyamthanda nje. Noma ngathiwa niyathandana mngani. Lo muntu uyakubhonya lona. Eh sesi uthanda linamehlo kodwa nje indlela la ibona indlela. Mngani. Angisho lutho. Kodwa ke noma ngathiwa linawo alinamehlo. Angithi mara le khathi Hayi mngani akakushayi. oh ngicela ungangijaji. Ngicela ungangijaji uDume hlezi wami futhi ngiyamthanda. Angikwehluleli mngani. Mara yena. Pho yini? Hayi uyakubhonya mngani. Awucabangi ukuthi uyoza kubulale lo muntu. Angenelani bathola ukuthi ngithiwa ngiyafa ngifela uthanda nginga-right. Udume hlezi wami loya. Hayi mngani. Ngiyokhuluma nize nifike la wami. Mara mngani. Kepha kuyafuna ukuthi uyicabangele. Ngoba uma ungayicabangeli akekho omunye ozokucabangela. Wena ngilokhu ngajoli. Angikwehluleli mngani. Kepha-ke sengizozwa ngawe. Yazi mngani, cela ungibhore kabi yazi. Nje phela ngize nebhegi yami, ungangisozobe ekuseni angasabuyi ngani manje. Mbekezelele mngani. Isikhathi sakhe sokuthi abuye manje. Hayi kodwa kube bengazi ukuthi mhlawumbe ngeke aze abe ekuseni phela wanginiketa ngale bhegi yami. Yes mantombazane kuyintombi emxosheni. Sawubona ngicela le bhegi. Awu mngani mina ngisho ngibona. Ngicela ngiyibone nephela ngasafuna kuya khona. Thina sisemsebenzini azofezeka. Ngicabanga wena kusasa. Uyiswela biski? Oh. Yebo ngisibekela sihlala khona ngisho uyazi. Danko, bye. Uzosithola khona. Alungise ntombi. Wena na. Nemali because Cha kuthini thina mali mngani. Izama nje kancane. yes girl. Okay, ntombi. Okay. Weceliwe. Awuqede, awuqede. Uyazi umsebenzi esinawo namhlanje ungakanani? Phela vele umsebenzi uhlala ungabi mningi. Sizowazana phela singena sho nabo ngekho phela. Mara kodwa namhlanje siyophusha ngisho. Hayi angazi mina siphusha kanjani because azofezeka phela yikho. Siyashoda phela futhi. And lo msebenzi mningi and nguye owaziyo. Yeah, and iyasebenza umngani shame. Usuqedile? Yabona ngicedile mngani. Mina sihambise emsebenzini singenazi khona nobaba unene naye azobonisa kusebenza ukulungisa. Yeah. Khona kuyafuna siphushe namhlanje. Kakhulu. Yeah. Phela vele masisebenzi wabe sehamba namuhla. Yabo namhlanje ngikhona the whole day angindawo. So besiphusha nje namhlanje. Noma njalo. Usebenzeka sa. Asim. Mnumzane, ngabe uyaphila? Tshela mina. Uphi azofezeka? Azofezeka uvele waphuma wahamba angazi ukuphi. Akayanga kuDumihlezi. Angiboni mnumzane, ngoba ngigcina azofezeka efake uDumihlezi protection order. Hey. UDumihlezi usefikile. Angimbonanga ngoba nami ngiqeda kufika manje. Hayi ya. Ngake ngimfonele ngizwe ukuthi wayezofezeka ukuphi yena la ekhona khona. Okay mnumzane, athi ngizolinda ngizwe. Khumalo. Tuma. Unazo inyama. Uyaphila baba? Eyi, sithando sami. Yathi mina bengicabanga ukuthi angeke ngisakubona. Ngenxa nje liphepha elithi angasonzele edodana nawe. Hawu Mbulazi, into engaba nje ngaphandle kwakho. Phela yabona ngabe kwakho nje empilweni yami. Kuyafana ukuthi mina ngiyadansa nje nginganangoma Mbulazi. Eish, nakini themba lami. Kuyafana nje nekunatha litiye elingenashukela uma ngingekho nawe. Mbulazi. Cha ngafa kodwa inkumbulo. Okay, awutshele mina sithando sami. Indandatho yakho wena uyitholile? Oh, ngitholile. Hawu, nawusho ukuthi ngicabanga lokuhle kodwa nje. Hawu, ila sikhwameni, tshela ngesikhwameni ngiziniwa yo. Hayi phela da. Yabona ngendlela lokuthi ihlale la kulesandla sakho. Sangisencele. Ya, sithando sami njengoba ngishilo ukuthi ngendlela manje makhondomu Yini kubonakala manje Mbulazi? kwonakala nini? Chaza. Ngichaza chaza ina ngadi mina ukuthi afike njani la. Mina kahle hle ngijwayela. Kahle hle ngijwayela. Shit. Shit. Diye azofezeka. Sithando sami. Bengifuna wadi ukuthi ungiko konke empilweni yami. And futhi ngifuna wadi ukuthi ngiyakuthanda. Inkinga nje ukuthi konke lokwenteka ngisesemncane ngahlukubeteka kakhulu. Ngabese konke lokhu sengiyakuthatha ngikuphesa wena. Bengikuthwesa emaqala nongawadi. Bengikushaya, ngikushaye kabuhlungu. Ngikushaye ngisho nanoma ungaboni lutho, ngisho sokucolisa. Sithando sami. Bengingeke ngikhone ke ikakhulu lokhu sengibona emakhondomu esikhwameni sakho. Bengingeke ngikhone kuphila ngadi ukuthi wena sothandzana nalenye indoda. Ngakho-ke ngibone kungcono ukuthi ngisale ngiyithathe impilo yami. Le ngifuna ukwadi ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyawuthi noma sengifika ezulwini mangabe kuyowendeka ukuthi mina nawe sigcine sihlanganile. Siyawuthandzana kungasekho tinhlungu. Lapho kuyabe kungimi nawe. Ngisho naNkulunkulu ngofike ngimtshele ukuthi Nkosi ngihlulekile emhlabeni kunakekela umuntu lwanginika yena lebe kufanele ukuthi ngimthande ngimnakekele. Ngahluleka ngenxa yempilo. Hlala wade uthi ngiyakuthanda futhi ngikuthanda ngayo yonke yami. Lobhalile uDumehlisa. Ah, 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 ah. Azofeza. Azofeza. Mngani, Kwenzakaleni? uthathile amakhondomu ungafaka esikhwameni. Wena wafakeleni esikhwameni sakhe? Phela naye nisho ungiphucile lesi lesikhwama, nisho naye uhamba shesha. Yazi asikuphikisana. Azofeza. Simise isibhedlela ifonu. Azofeza. Angilalobudu buthongo maye Angingaphinde ngivuke bo Ngibalekela uthando bo Ngibalekela uthando bo Angibalekela uthando Anomnandi bothando fana nobeshabisi maye Ujatshulo kwesikhashana othandweni Nkosi I wish that I can sleep forever. I don't wanna see the next morning. Balekela amehlo engqonda ngibonisa wena sithandwa. Usezandleni zenye indoda maye. Shindy Entertainment sivela la kwavela khona iswazi. Nothando lwethu lusadabula amashidi maye. Anoma ngabe kuphi la kufinyelela khona amehlo wami bo. Angiyambona ungishaya ngaphakathi. Kodwa abadala bathi uma ungafuna ukuphoxeka kwezothando. Angcono vele ungathandani.